Township Entrepreneur Stories is a web series proudly brought to you by Tea. We profile small businesses nationwide that are providing services and products ekasi. Sanibonani, sanibonani. Igama nguZamani wakaMaheza, phecelezi uYezori. Ngisuka ke kwibhizinisi elibizwa ngeYezori Wellness Clinic. Ekhaya ke kuseXobho, ekhaya emakhaya eXobho eNontente, emakhaya impela kwaNtuthu. Ngiqale ke ibhizinisi iYezori Wellness Clinic, la khona senza khona ama-essential oils, so blenda for different conditions, kusuka kwi-stress, kwi-depression, kwi-anxiety, kuma-headaches, kuma-panic attacks, menstrual cramps for females, nokunye nokunye ke. Kunamanye ama-products esizowa-introduce nje kungekudala, include ama-shower gels, include ama-bath salts, nokunye nokunye ke sizokufaka. So ibhizinisi ke kuqala kwalo liqale kahle ukurejistwa kwalo ngo-2019, siliregister under u-CIPC. Ukuqala kwalo ke, ngenxa yokuthi profession yami ngiyi-somatologist ngokwe-profession, ngine BTech kwi-qualification yakhona, but I'm currently holding a master's degree kwi-health sciences. So ngokufunda-ke kwami, ngisafunda, ngisasifundiswa ngayo indaba yama-essential oils, i-aromatherapy phecelezi. So kulokhu ke ekuhambeni kwami ke, as ngihamba ngisebenza endaweni ezithize la kuma-companies athize, ngabona isidingo sokuthi kubalulekile ukuthi kungcono senze ama-essential oils ama asizowablenda, ngenxa yokuthi abantu abaningi bafacana ne-stress, ne-depression, ne-anxiety, nokunye, ngenxa yomsebenzi nangenxa yezimo abahlangana nazo empilweni nasekhaya, nokunye kanjalo kanjalo kanjalo. So sase sibona ukuthi, ngase ngibona ukuthi kungcono ngenze lama blends lawa, senzele ukuthi umzimba sowulaphe holistically, sibalekele ukuthi siwenze ukuthi umzimba uzilaphe wona ngendlela yawo, ezokwazi ukuthi ingabe nama-side effects, lokho ukuthi lo esibiza ngama-side effects uma ngaba kuthiwa usebenzisa imithi le ejwayelekile, amaphilisi neminye imithi. So ke sitholakala ke kwenambeni ku-073 0372 608, ongaba yama-calls, futhi ungakwazi uphinde usiWhatsApp kuyo. Ku-Instagram siwuYezor Wellness Clinic, it's a one word elihlangene, bese kuthi ku-Facebook uYezor Wellness Clinic, kunezikhala uYezor, bese kuba isikhala wellness, kuba isikhala clinic. Solakala lapho-ke. Ungaphinda-ke usi-inboxe, uphinde futhi ulokuzana si-mobile ke, siyakwazi ukuthi size kuwe. Asigcini ngokwenza ama-massage, ama-essential oils, kodwa siphinde senze nama-massage, ngaba i-sports massage, deep tissue, i-reflexology, namanye namanye-ke. So uyakwazi ukuthi usibize, size kuwe, sifike sikwenze. Uma une-group mhlambe, sikwazi ukuthi siyenze leyo group yakho, uma u-individual kanjalo kanjalo, okanye-ke uze kithi, sikwazi ukuthi ngikudirect la uzosithola khona ngaleso sikhathi, ngenxa yokuthi sisuke si-mobile. So yilokho-ke. Igama uZamani wakaMaheza, I'm your kasi entrepreneur. Thank you.